ngikhohlwe ukukhuleka ungangeze lapha sisizwe lapha ithi bayede hlangana amakhosi bayede hlangana umhlabathi ibingelele nabo uNkulunkulu nabantwana bonke baseNkulunkulu nomphandi wonke wahamba ngonyama ngibonge ngonyama namhlanje isivakashele isabatha namhlanje ukukhula bayede kukhona-ke bantwana bakaNkulunkulu izinto efanele ngizisho beze uphatha kabi umoya wami kukhona into engiyibenzela ebandleni bantwana bakaNkulunkulu kade ngisempande futhi wakhona ukuthi baba ubona umuzi ungapheli abantu babandliwe ukuthi bangize bangayilethi futhi ngenikelo lokho mithi ngabe ngiyabona yini ukwanda kwamakomiti tabula libandla ngiyabona ukuthi ibandla liyabulala anokumbula ukuthi wabamkhulu wathi leli bandla uyofuna nginatha isuthi kufanele komiti mvumeleli yini inkinga yakho nefunakala amakomiti umsebenzi wawo ubaba wahlele khala njalo kufanele naye ngabe sengivuke yona yini into ubaba ekhala ngayo wayekhala njalo baba uthi khona bajeli ibandla mina fane ngithini ngithi mina khona abaphathisa amasondo bayibona inqondo yabo kodwa abaphathisa amasondo balaphathi kuyo ezolo lokhu ngiseswazini ngiyabela ukuza abancane kanye laba babeselemizana mana dore kuphekula kuqala kaje sisiyali abantu bethuzelani amaze kusesela kusekuqaleni konke buhlungu abenyenzayo sukuyini uzala la usufuna uyahlangana sekhona izinto ezaziwa uwe hayi sembe umuntu akukhumbula ukuthi ngiyaqala ukufika la wenzongezana kuyenzeka umuntu aphume sephakathi yona sizokholwa mawe lokholwa esize nawo la ukuhlula hamba umuntu ekhaya ngiyabuza abantwana bakaNkulunkulu ngabe seqala bona lophekula uyazi uphekula ubona amaseqala ubona ukuthi masiyali abayibafoshini abahleshe babe nemhlangano nasebumnyameni kodwa mina bathi siyalithanda unyaze esuku wakhona ukunye yini la amanazareta sakhuluma into eyodwa singamaNazaretha
lethu luhluke uShambe weNazaretha akakhiwa uyazalwa kade baqala abantu kwakuShembe eBhidlika ngoba uShembe wakhiwa eBhidlika waba kunomkhulu ilanga waba khona uShembe umama waBhidlika bekusuka kwabamkhulu waba khona umkhulu inyanga yezulu waba khona uShembe waBhidlika waba khona ubaba waba khona uShembe waBhidlika angazi-ke lokho senizama ukwenza ilezayo abaningi bamakhili uShembe kodwa namhlanje bakhala babona inyama ihlala kusho khona bafisa ukuza labanye bacashe lapha phakathi kwethu ngoba bafunda incwadi ngekhaya bazali bafundile phakathi encwadini futhi incwadi ithini base bebothi bangamakho sibakakhiwe uShembe weNtokosi uyazalwa uyazi mina noma wasasha phakathi kwabantu kodwa mama isifungo sakho ngizomboda ungithanda noma wasasha phakathi kwabanini ngoba into efanayo emhlophe kodwa mama umsabahlanga ngoba isifungo sakho siyakhuluma isifungo ngoba ngabe ngibona inhliziyo ngabe iyakhuluma inhliziyo manje ifihlekile yeke lelezayo nina abasebenzi bomnyama yeke nipasa namhlanje silayelile sizoncenga oshe ukuthi basiphe ukhiye ukhiye ukabili abantu benkosi sonke sothola omunye ukhiye uyavula omunye uyavala nalowo uzomvalela ukhiye uzophethe phela ukhiye uzothola mabe wena ukusebenzela ukhiye ngenhliziyo yakho ovulayo awusebenzela ukhiye ovalayo ngenhliziyo yakho uzovaleka kodwa uzobukhona ebuhleni lophuma zonke ibusi ebuhleni phambi kwaphethe lutho uma uzodla mina kanti sukuyaphi ebuhleni uma uthi angena mina usuke uzokwenzani la elinye awuyingani lokhu ungena abanye bathi asiyazi lesizayo bazosihlula abasethelezini manje suyile basebethula maqasha phakathi kwethu isitha isikhulu lesi siphathe phakathi kwethu abasethelezini hayi bahle ngoba basho sebayithethe indlela yabo ususele la ucashile kuyisithe esikhulu Nazaretha basekhini engabulungezwa nini mhlawumbe ngezwe njalo lo siwanele ubhicodula mehlakho kazoka makuhlembe yokwenza ukholwe ngaphi uHlembe othi ekhuluma nawe siyamuzwa ngoba lo yimina uthakuyena ukuthi lenhle ayihlali into
Isifo somuntu ayigcine ugcine setshela abanye ukuthi ayayena mina ngithi nguyena njengoba sila elila nakhona bekunzima ngoba angazi amakomiti amaningi angakuthi yini usizo lawo anisizane niyahlekana asizile la ebandleni uzohlekana kodwa la ebandleni sizoduduzana amen othi unyema ekhalathele emgodini umphose intambo umkhiphe emgodini ungamhleke ethungele emgodini ungajabuleli isono somunye umuntu ngoba nakusasa liyeza kuwe Zilomuzi waselila Nazareth umuzi omkhulu kakhulu lo muzi lo muzi wakhe ngendlela enzima kabi futhi elula ngoba kukhulushene usezwile sizwile ingonyama ekhona lesikhathi uMkwalajuba uthi kunomuntu ozimanga enanda eThekwini nemangaliso usenesifo sokumbona lo muntu ozimanga imangaliso sebeyamphezela ke sebeyiphezela ingonyama iyakhona ePhakameni mayifika ePhakameni imfice uBhombela esathi imfice uBhombela kukhona umuntu oyishoshela yaba ngezinga isahamba ngezinga izintuli zisukuma ziyothela ingonyama usethi uBhombela wena wenzani uthela ingonyama into sumame manje Batibula lo muntu ngoba phela bayazi lahambi. Kwani sumwabo ngempela wathi sumile lo muntu seyabela inyawo zakhe. Bagcina lapho kanti ingonyama isazobona ingane zalo lakithi. Phela zali into ezikho thina. Zali into bezikile ekhaya. Awasebona udade umkhulu wami. Wasebona yasibona namhla singaphila lapha. Oh wasekukhulula ke wagcine seshadile ke ugogo wethu la esigodlweni wase wakhelalohlobo okungapheli namhlanje wasebona kusukuma ishosha wasethi makusukuma ishosha singathilwanga wathi lo muntu lo ngiyamfuna lo muntu ayangaphe isibhedlela sabantwana basedlunkulu yisi sifela sabantwana basedlunkulu lesisona namhlanje namhlanje lesibhedlela sesisenza bonke abantu ngamaNazaretha
abantwana basenduku amanazareta kakhulu ngoba namhlanje sizogezwa sigezela ukuthi siliye ebuhleni kuJulayi sibahle simufanele uhlanga kaJulayi angazi-ke wena usenamagugu nabantu usekhona abantu othi uyabazonda sekhona umuntu odla umphiwe ayibona abantu abaphisanayo yini awukhona nekade kodwa ihulu Nkosi yami Nkosi yami ikade kade ngagcina awujabula dade ihulu bese ngifungulahlile Hale uthando phakathi kweManazaretha. Phela ubona ngamehlo amabi. Umuntu amehlo ayakwazi ukuhleka. Amehlo ayakwazi ukujabula. Umuntu akubona ngamehlo ubona umuntu sokuzile buka wena akakhuluma ngomlomo. Umuntu uyakwazi ukubona umuntu bayibona ngamehlo ubone ukuthi asuka nomuntu wabona ukuthi asuka ohlika inhliziyo. Ohlika ishukuzo. Thana laManazaretha nibe moya. Sahamba noNtombela noShozi labefundisi noZama siya eBloemfontein. Sizwa ingoma eyilandelayo eBloemfontein. Efake itazi ehlizweni zeManazaretha. Ethi le ngoma umlando ubona abantu benkosi behleli ethandana behliziyonye. La itulo abeyinkonzo. Kodwa sasimdini nabo lesosikhathi. Umlando ubona abantu benkosi behleli bengonye bethandana behliziyonye. Ngabe nina njalo celani uNkulunkulu owushembe angezinhliziyo uyabizwa Nkosi Solomon
kakhulu inkosi zinusisi. Bahamba abantwana bakuru kwafika isikhathi sabanzima. Lapho isilo esizala lesilo sila eduze kwami. Esathi masifika eplane sase siyavalelwa. Ngeke ngasavalelwa bangangekho mina. Kodwa kuthiwa savalelwa. Umuntu mayisefika ezophiza okuhle akabonakali. Angaqonda wasigqokile kathi uye umubi. Bangasavele nezipondo phela singabaleka. Ezophiza lokhu kungcwele nokuhlobo. Okuhlangene phakathi kwendlu kaZulu. Nobukhosi bawahlelo. Manje labo banzima ngalesikhathi. Ngoba ngalesikhathi baba wayefudumele isilo sasizobona baba. Sase siyavalelwa. Sathi isilo sadinwa. Sathi ngivalelwa ngizobona unewethu obangela ngivalelayo. Mana zara fani keze into mabeni izile yonakala. Wangeniswa matufu wangesa utwangeniswa endileni ingozi. Ufanele wanikeze eNazaretha. Yosala ngisila thina. Bangena sanganise isali nesali samzela lokho mabambini noma zimithathu. Amen. Futhi sokeza icala esaleza esilwini. Wasebanzima abantwana baNkulunkulu lokuhlobo. Umuntu wayeselekile phakathi kwendlunkulu begoyama nobukhosi bawahlelo. Sase siyozama ukuvuselela ngoba phela bakhona thina lesafika kukhona. Kodwa wasetshenzwa ukuvuselela wona phakathi wakhona bangathandi. Noma ngonyama isivumile khona laba bangathandi. Mina ngakubona isilima mina. Khona wayengathandi obebuka mina efuna lo lahla ngothola mali. Sibuka mina lelo silima hayi mina ngifuna isilima mina. Ukuthi isima simfume. Ungabe futhi nami mina ufika udalini. Sehumile umdlongomani uthi hayi nambani nobabonisa labantu ikhulume kahle nabo. Abasungukini. Abagibela phezu kwethu umuntu wethu. Uma ithunyiwe ukuthi azolungisa leyo nto wabela phezu kwethu. Babuya befundisi bekhathele. Wathi ufuna inkomo ezu-100. Abantu bakhona bakhongisa ngwini. Ethi ubaba wakho hamba ndodana lokulalela bathini. Ungafika ubashaye wena. Awena ubaba letha ufunyiwe nje ulalela tithiwane. Babuya bemazi bakufika ngithatha lo muntu ufuna inkomo ezu-100. Hawu ufuna inkomo ezu-100.
Leo mmoja weka mara. Ese ndiye yatumela. Ese ndiye sumete. Utofuni ngobezo wangeti. Ese ya wingo nyama. Utelo kumthumile bayete ufune ngobezo wangeti. Dati ngonyama haya kula lo muntu. Ngabina. Mina ile faneneze nabaleka amanguli nje awuthele impedile. Sasa sibuza ukuthi bayede amanguli siwathola ngoba siwasina. Balibona la wathenga khona umlungu. Sahamba sawathenga lawo manguli. Sila ekhaya ngawo sanhlawula lelo cala. Bangaphelela lapho eManazarete. Wase esengizwa yede. Wathi ngiyamfuna lo mfana lo. Kanhliziyo. Asengifika. Uyazi lapha kwathi abantu baphela ingonyama. Mawuya kuyona hayi phu. Ungafika izwami ngofo lutho. Mthetho wako wala lapha esikolweni. Kodwa mthango ufika mina ngathi esilindile ingonyama. Ilo kuyiphumela eminyango ngelendini kanti akafike umntwana mayisa. Sama sengiqhamuka ngelombeni. Hayi wayevele lulisanda ongangezwe lakhe zayibamba naphezulu izandla. Wathi wena la ekhaya. Sibuya ngelinye usuku wasethatha inkabi imali eyibuyisele kala wangihlabisa. Hayi wangihlabisa ngoba sesibayini phakathi. Wathi nola ekhaya. Wangizona wangifaka inyongo enyaweni. Mina-ke ngikuhlukanise nale ngonyama engihleli nayo manje. Umndeni wethu omncane mina ngimdala. Uyisi. Udala phela mina. Hayi kanaleso. Bakubeka ke lo khosi obakhiwa ubaba mkhulu. Ngonyama umqolathu ngeke noma ngiyazama ukubhidliza ngeke kubhidlize kuze kubungana. Yabona iyatho baba mkhulu. Ngisho isihlahla sangabini lapho yaphumula khona baba mkhulu namanje sisekhona. Asishi isihlahla lapho yaphumula khona baba mkhulu sithela ubusika nehlobo. Yaphumula lona wakhala lona asula yaphumule khona. Sengiyamtshela uMdlovumbane. Ngithi mina ihlelile. Ngithi mina bayede. Nami umntwana wesiZulu. Esawumntwana. Nami umntwana wesiZulu uthi ufuna ukukhetha inkosi ngaleli sonto lakithi. Bayede hayi phela wena ngasemdala umuntu uzozetha la semdala. Uthi sothi yakhe. Hayi ngokuthi ufulo ngokuthini uthi aqhubeke ukuhlola.
munye into sukumuntu wakho uzayifika wazibuza mawusukhohliwe ongaphuma endlini ekhaya ohlala ekhaya uzokukhumbuza ukuza besiza asizini ngoba ngikhundla umkhokhela kazwana nomshumayeli umshumayeli ayani 14 uhlangana phi khona ngudungusha umshumayeli ayani 14 umshumayeli sena 14 sena 14 bo ile tangazwani nabakhokheli uyabona yazi ile ezingazani nabakhokheli mawashintsha umnikelo ubiza imali awuna ikhanda lakho yazi ile dali ubuze imali ukuthi usubali obote usungakulingana kuba ubala nje uzokuthi umnikelo besiyonakala inhliziyo bantwana baNkulunkulu la semhlangano emithathu emkhulu Efike kube uJanuwari sitabile kodwa lo esuvivelayo manje wona omkhulu nayo yonke July ngoba unomdedele abawu7 bonke le mbili nomdedele wodwa July wona mhlangano omkhulu ibandla lamangazelelo sekufika wonke umuntu ufisa ukuya kuJuly kodwa niqale phela nihlambulule baba ngayihlambulule sayohlupha phambili njengoba ngizosuka la kumsonto ngifune macala Akasenze nje eNazaretha Akani ingabi khona icala elilethwa kumina lomfana ebandleni lomfana Awukho khona amen Ina kama ujaji amen ulikuwa ni hiyo Nani tudula mangekitana amen Wamana zamasa zele yolo Izi chelekela kumina Zolo lo umfana uthi umfana befanele ibe ngakuyena Waphelsele imene phela selembi basedinile befanele umfakazele Ungafaka kanjani icalunga kokulona Ngicela abantwana boNkulunkulu ukuthi noma leyo nto ikhona kodwa ngiyibandla inhliziyo ngoba siqhamukile sivele emaphepheni bandla siphini niyeke nalento madoda ukuthi nilo shumala ku TikTok ngakwazi ukushumela Awazi ngaphi inyama ithabo siyaligeza. Ugeze. Bese kuba u-October. Ijuti
yona imhlangano kiushebe sezoke bawathatha unyaka umunye njengoba sonke sihlangene eManazarete nomuzi waselinda silandela izwi lathi la ilinda ila soqala khona mase sivela uyongena kuJulayi ila siyovuma khona izolo sihlangulelane sizokumusa futhi ushebe ukuba asemukelise ngamunye ngamunye uphiwe ongena imhlangano omkhulu umhlangano kaJulayi okufanele singakhohlwa uli lo mubi njengoba sila naye ukhona uzofuna ukukhipha nina lokho likhona naye uzofuna ukukhipha okuzondukisa ngoba akayithandi intenze uma wakhamba intenze uyalo umfulela baba bani Jacob 4 verse 7 Ye tuba imsi
Masitholela usungayifunda. Kabe 4 verse 7 no 8. Ngakho thobelani uNkulunkulu. Ngakho thobelani uNkulunkulu. Kepha nimelane noSathane. Kepha nimelane noSathane. Khona uyakubaleka kini. Khona uyakunibalekela. Sondelani kuNkulunkulu. Sondelani kuNkulunkulu. Khona uyakusondela kini. Khona uyakusondela kini. Hlanzani izandla. Hlanzani izandla. Nina zulu. Nihlambulule izinhliziyo. Nina inhliziyo mbili. Nihlambulule izinhliziyo nina bantu mbili. Uma inhliziyo mbili lebhekisho. Ithi khona la nawusulu wakho. Izwi yakho inye kodwa ine hloso eyimili. Uthi mina ngiyena, ukona nothi uyena wakho. Konile fana ngayikhohlwa kaNazaretha ngesikhathi uphuma kini. Ugeza noma ngisi. Uzala isabathini. Ufike uzobona amaNazaretha. Uthandelani ukuthi uwe nenqwaba, ufuna ngani ukuwa wedwa wona segodini lakho kuwedwa. Nasewehlulelwe nokuwedwa. Mawusukhathele ukuba iNazaretha phansi wami. Hambe kabe uphumula. Mawuthanda, mawuzizwa ukuthi unomoya. Usungaprofeta. Awungathela hamba uyovulela ibandla. Usumkhulila ukuthi manje mawusizwa usunomoya oprofeta, hamba uyovulela ibandla. Futhi mangabe ungazi ukuthi uzobiza ngani, ubize ngegama lomkwakho. Mawu ukhulisa ukuthi khulisa uyachecha. Uyehela kwangene hayi la uzobona la iNazaretha. Lembe ifitsimi ishile kanje. Yabona le bandla. Afune ukuhlanze kakhulu. Kuhlanze kakhulu. Futhi le bandla ijinya. Umuntu nomuntu akahambe ibanga likalelwe. Mina ngangipha ngoliye ngithanda ukuthi ngelila singasekho umhlaba lesibonana emhlabeni ozayo. Yephatheka kabi mina bakuthiwa ingane izobika sithi ayi ingane yami ishonile kodwathi iyabonakala ihamba. Usuke umuntu ufike ngale bamphika. Yile sangibanika kahle isibusiso kodwa ke ngibona bengabuyi ngokuthi selevumile ukuba mukela. Ngoba ushembe kuya into ogcina. La kufanele konfika vule. La unyema konfika khanyisa. La unokufa konfika philisa. La abantu belimala konfika komsisada sakho lesebisile abantu. Ushembe yini kuMaNazaretha? Sinamthatha umuntu kanjani? Mina ngiyena ushemba nokushemba.
Yebo ngeke ngibhayize etawazi unyaka. Ikhothi imbeke yomini. Bantwana kaNkulunkulu kusibusise ngizwe. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama215. 215 socela umfundisi uMlungwana wasePhumlana sola sele kusibusisa.